Ameko sithinta ukubulawa kwabantu besifazane lapha endaweni yaseMthwalume. Siyakhumbula ngonyaka u2020 enyangeni ezu6 kwabulawa abantu ababalelwa kwaba u6. Kuyisigameko ke lezo ezathusa abantu abaningi ikakhulukazi ngoba uzobheka ukuthi kwaze wafika ngisho nongqongqosho amaphoyisa lapha ezoyibonela isimo indlela okwakushube ngayo. Izolo ke sithole umbiko ukuthi nakhona lapha endaweni esehlatsini bayibiza ukuthiwa indawo ekuthiwa isebhageni khona lapha eMthwalume kubulawa wesifazane kwase kutholakala isidumbu sakhe ke esitholakala sitshingwe khona lapha njengoba usisi uNomhle Ngubane entshengisa ukuthi kusekhona ngisho netape yamaphoyisa ebonakalisayo ukuthi khona isidumbu besikhona lapha. Bakwazile ukuthi basithathe ngemumva ukuthi sibonwe abanye abantu ade beyidlulela la abantu okuyibona futhi abasebenzayo kule ndawo. Esokhuluma nabo ke umnumzane uwandile Masondo uzosichazela ke banzi ukuthi ubone bekwenze njani isidumbu lesi nemizamo abayenzile ekutheni egcineni bakwazi ukuthi basithathe la endaweni. Yebo babayi thina besisambela nje nabafethu esisebenza nabo. Hayi ngathi ngiyabheka hayi nasi isidumbu silahliwe la umuntu phela lo hayibo hayi ngathuka isona hayi ukabiza abafethu ke akusuke sekufonelwa amaphoyisa ke kwase wakwangconywa ke nani nje bangcina nifika khona la.